Uyabona la engabona khona ukuthi umuntu wesifazane mawumthanda ungamfela. Ngabona ngami ngisafunda ongoye kwaku2015. Ngiyakhumbula ngalelo langa ngiziphumela ecampusini nje ko-attenda ilanga lishisa. Ngibheke le elokishini la kangiqashe khona bayazi-ke abafunda ongoye ukuthi kuphi elokishini. Hayi ngihambe-ke ngathi nje manginyuka omunye umqansa khona elokishini sengizoqhamukela ngasemqashweni wami ngizwe kunomsindo owawukhona ngale. Kwakungathi umsindo wabantu abababaza something. Hayi ngisheshe ngathi mangitiqwa kulomqansa ngaqhamuka abantu beyisixuku bemile lapha ezansi. Ngathi mase ngibheka kahle ngabona kwakunomuntu wesifazane owayelunywa ipitbull, ama-pitbull ayemabili. Ngasondela ngafika nami ngami esixukwini. Labantu ababeme lapha babesaba ukusondela ngoba enye yalama-pitbull yayihlezi eceleni kwalosisi. Hayi ngathi mangibheka lo sisi obanjwe ipitbull icrush yami uNozi. Le ngane sahlala naye emqashweni yabo. Ngangade ngiyishela izinto engalungi kahle. Ayi ngathi mangibona ukuthi kanti le pitbull ilumunoze ngavele ngafikelwa esinye isibindi engingazange ukuthi nami ngasithathaphi. Ngavele ngakhumula ishethi ngoba ngangifaka ishethi elimhlophe. Mase ngalinika omunye umama owayekhona lapha esixukwini ngase ngikhipha ibhandi ngaliphatha ngesandla kanje. Ngezwe umphakathi ubabaza ukuthi hayi bona mfana uzolimala lezi nje sezihlulile nathi sesilinde omunye ubaba walezansi onesibhamu yena osezofika azidubule. Nami ngaqonda khona ngathi ngiza kanje le ipitbull eyihlezi phansi eceleni yabe ingihlangabeza. Yeza straight yathi mayifika ngibeka inyawo la esifubeni. Yathi mingibeka inyawo esifubeni ngezwe uthi namandla ngawa phansi yaba ngaphezulu kwami. Yathi ngiluma la entanyeni ibhande engangiliphethe ngalimisa kanje yafika yaluma ibhandi. Ithema iluma ibhandi ngase ngiyinyakazisa kanje ngabona amazinyo eqathaka phansi awu4. Athi meqathaka amazinyo isathi yanyawuza sathi nyawu ngabe ngithatha leli bhandi ngiyishaka le ndaweni nensimbi ngayishayiso ngalibona liphuma igazi yabaleka yayosithela le. Ngiza nje le enye yayisambambile uNozi yayimbambe la ethangeni. Ngathi mangifika kuyona yavele yamdedela yajikela kumina. Yathi mayijike yafika yangikwebha la. Siyabona ngicela niyasibona isicresh kancane la yangikwebha khona yathi mayingikwebha ngabe ngiwa ngoba zazi inkulu lezazi nje zazinamandla. Ngathi mangiwa yathi mayifika yathi yangiluma ngavika ngesandla ngine-scratch la umuqo abantu abangazi basibona ukuthi ngesibonakala ecamera. Yathi thithi ngibamba la ngavika ngesandla kanje yabamba isandla. Yathi mayibamba isandla kanti lesi esinye isandla engiphethe ngalisi ibhandi ngabe ngilifaka ngapha ibhandi ngalidonsa kanje. Yathi isibamba kakhulu isandla sami nami ngalidonsa kakhulu ibhande futhi ibhande laze layifasa. Yakinyeka yathi mayikinyeka ngayibona ukuthi umoya wale pitbull usuyaphela ngayibamba ngayibeka ngaphansi ngaba ngaphezulu kwayo ngangiqala ukushaya inja ngesibhakela. Ngayifaka isibhakela ngiyishaya nje yangikwebha nayo la yalwa. Yavele yavuka isibaleka isixhuga naye ingasakwazi nokubaleka kahle. Ngathi maqeda lapho iqeda ukubaleka ngafike ngakuNozi ngafike ngambamba kanje ngambeka la engalweni. Ngezwe umphakathi ujabula ukikiza kuthi hayi emva kwaloko ngikutshela ukuthi kwathi iqeda nje ukulwa nalezi nje abantu obefika lo baba nesibhamu kuthiwa uzoyidubula kwathiwa hayi baba usulate nansi ihero. Thatha kwabe kufika iambulance namaphoyisa. Bathi mabefika eambulensini bafike bamthatha uNozi ngoba weselimele la ethangeni bamfaka kwiambulance. Emva kwalokho base bengithatha nami kwangimgonile kanje embhedeni weambulance. Sajola for 6 months nale yangane.